I-asthma isifo sesifuba, isifo sokuphela umoya esifubeni, ukuqineka ngaphakathi kwesifuba sakho. Inyanga yamacala izinto yalapheka, iphela nya, khohlwa manje ibreak, khohlwa manje ukuthi wena ukwazi ukuya endaweni enentuthu, wena ukwazi ukugijima, wena wathoka kakhulu kuyawonakala, wena wajabula kakhulu kuyawonakala, wena wadlula endaweni abantu ababhema isekonakele, khohlwa manje ukuziphilisa kabuhlungu. Thola umuthi wokuqeda i-asthma iphele nya, same day same time, hayi indaba ye-break. Uphuza lempande le ngalendlela ebhalwe ngayo la, kuthiwani uyiphuza nge1 food spoon 3 times a day lempande le iziphele. Uma ngabe sekuphele lebhodla leli nya, total at all indaba yama-asthma. Umdala, umncane, kade kuphethe yaqala ukuphatha iphela nya, siyayelapha. Isifo sesifuba, isifo sokuvaleka siyalapheka. Lo muthi uyatholakala kuwebsite enyanga yamacala ethi yamacala-solutions.co.za noma emanambeni wakhe athi 078 892 3264. You can call, you can WhatsApp 078 892 3264. Sengidilika ukhumbule ayikho inkinga nesixazululo, ukuze ibe inkinga kusho khona nesixazululo.